abanye bageza kabili awumunye kangamuzwe ethi ugeza kathathu wena ngelanga ngasho ukuthi hayi madoda kushuthi bakhona abantu abagezayo awu asisawa sokhuluma nogogo khuluma kokusethene sento amafasha abahlosile bathu sokhulu sokhokho bewe asisawa sokhuluma nogogo bunga yeseduwe Sakhuleka kunina bakhulu ayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba ayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela isibongo esikhulu how sikhulu kakhulu Intokazi bakaNgcobo ibona ubukhosi obukhulu ibona ubukhosi obukhulu ngiyakusho lo ngiyakuphinda baningi ke bajwayele ukungiphikisa kunoba umuntu uyabuza ukuthi yini uthi ubukhosi bakaNgcobo bukhulu bese umuntu ngiyamchazela uma futhi sengibachazela umuntu uvela athi yabo ngatephika kodwa ethi ayikho leyo ubukhosi obukhulu ababalela abusho ukuthi bese ngimbuza nombuzo ngithi uma kuukuthi inkosi yabani enza lokho aqala athi ngithi nginamanga athi uqinisile kodwa asikubingelele Bhubesi hayi siyabingelela kakhulu obingelelayo koBhubesi lo iBhubesi elibhonga kuduma into abangiyasizile umashaya phansi kushunquthule bese phama uphonda shaya izetha shaya imfamona umntwana omncane ogijima kuthashilana aze odlula kufinishilani babuzana ukuthi udlule kanjani unyoni ngayiphumule endize lapha phezulu bathi bayinqanda bahluleke siyathoba ke siyabingelela kakhulu kubabukeli bempunga yesintu TV hayi ukuthoba ke Bhubesi iyona into engiyithandayo ke yabona uma kubalula lo ukuthi siyathoba kubalekile vele ukuthi sithobe kunjalo lokho nje kubalekile ngoba senza umsebenzi wamathoba uyadinga ukuthi sishone phansi kunjalo lapho bese kukhona umuntu la owafika lemphelandaba wazothi uzocela intombi emhlophe Intokazi emhlophe kaBhubesi intokazi emhlophe kaBhubesi uphuphe kuthiwa akathole intokazi emhlophe ngathi mina Isiwasho ezikhona la asikho Isiwasho ayike njalo akakaza nginike ngamtshela ezikhona ngambalela ngathi ngizoke ngimthinte ngizwe okuthi yini yona leyo nangempela nawo wabususho ukuthi ikhona intokazi emhlophe Isiwasho la kubhala ukuthi Isiwasho lo kodwa manje methi ngiyabheka ngiyabona ukuthi angathi futhi kuyimpande yabona lona intokazi emhlophe manje Bhubesi ngase ngiba nothando lokuthi kufuna ke ngizokubuza kahle yabona umuntu into methu iphuphile kusuke kuyinto leyo ebalekile kubantu abadala kakhulu ingakho nami ngifuna ukwazi ukuthi isebenza umsebenzi umuntu intokazi emhlophe isiza bani idinga ubani ukuze umuntu phela ayithatha agqume mawuthi kuyagqunywa ageze mawuthi kuyagezwa mfowethu mhlambe nje ngicela ukuthi ngithi kancane nje ukuthi iqhamuke kanjani le ntokazi emhlophe le intokazi emhlophe le ngathi ngilele elinye ilanga ngaphupha ikhehla mekufika ikhehla lafela sihlanganisa lokhu nalokhu ngakuhlanganisa ngathi mase ngikuhlanganisile umethi lokhu nalokhu ngikhuluma ngeimpande ngicela ukuthi ngichaze lokho impande washo ukuhlanganisa lokhu nalokhu bese ukuhlanisele bese uyagaya ukugaya ebese unika abantu kuzosiza abantu kuzosiza kakhulu amathonga abantu wathi lokhu mase ukuhlanganisile uyothi intokazi emhlophe
mina ke ngumntwana olalelayo ke yazi mina bengithi mhlambe uma usugqume ngabo uthola intokazi emhlophe cha futhi cha kodwa phela sazi mhlawumbe uyoba nenhlanhla mhlawumbe uthi uma ugquma ngakho kube khona leli khehla leli eligezekayo bese likuphuma koti mhlambe omhlophe usho kulabo abangakagaya kulabo abangakagaya right ke mina wethu ke ngase ngenza njengoba ngiyaleliwe ngagaya ngabeka ngangasikhipha lesi siwasho ngizothi isiwasho ngoba ikhehla lathi meninginika lathi masukugayile kanje uzokubiza ngokuthi isiwasho igama lasi Intokazi emhlophe yikho sithi isiwasho kodwa kahle 100% herbs la uyazi nabhubesi ngelinye ilanga ngofika mina ngiyimpunga yesintu ngizobachazela ukuthi yini isiwasho ukuthi yini isiwasho kwazi ukuthiwa nje isiwasho ngoba yini akusho ukuthi isiwasho asinayo eyimpande asinayo into eyikhambi ngochaza ukuthi kwazi kwathiwa isiwasho kwakususelwe kuphi hlabela phambili so ke wasothi omkhulu ke lesi siwasho lesi ekuthiwa Intokazi emhlophe esokugeza idalwa kakhulukazi sizosiza labantu abanamakhosi uma umuntu ojwayele ukuphupha amakhosi maningi kamakhosi inkosi ilanga ushembe maningi amakhosi inkosi yethu esiphethe maningi amakhosi even now president emaphushweni siyambala njengaye inkosi so amabhubesi yebo indlovu yayizwa lonto leyo bonke labantu labo ikakhulukazi abanala umaphupho noma abazazi ukuthi bahamba namakhosi lesi siwasho lesi kwathiwa ngesabo esokuhlambulula idalwa lesi siwasho uyakwazi ukufutha ngaso kodwa futhi uyakwazi ukuthi usithathe usifake ku 5 liters ebhakedeni ufake amanzi abandayo usokhe nje kancane bese uyasiqhula ngenkomishi noma ushaye njengegobongo ukhuluma ucele yonke into bese uyageza ngakho omunye kubese uzothi mhlambe esokubahlambulula nje kuphela ukuthi ngiyabahlambulula kukhona mhlambe kufanele ngikulindele okuthi mhlambe kuzobe sekwenzeka mhlambe mina uma mhlambe kunezinto engizidingayo ngingasebenzisa yini sizongivulela yini noma sokubahlambulula nje kuphela uma mina ngingenawo amakhosi okanye ngingenalo ulwazi lokuthi nginawo amakhosi kusho ukuthi angisebenzisi yini mina no uyasebenzisa kwathiwa lesi siwasho sokuhlambulula idalwa but ikakhulukazi abantu laba abazazi ukuthi banamakhosi okusho ukuthi umbukelo wempunga yesintu uma uzazi ukuthi wembetha amakhosi uyayidinga lempanga uyayidinga into eyafika ngihlekisa kakhulu ke ngalesi siwasho lesi ngathi sengisenzile ngasibeka ekhaya mengisibeka ekhaya ngithi kwafika abantu ngithi ababili bezongifuna Intokazi emhlophe ngingakaze ngiyitshele umuntu ngayo njengikutshela nje ukuthi nami ngadideka ukuthi kanjani ngoba nazi izwasho ezikhona ayikho into ekuthiwa Intokazi emhlophe okusho ukuthi abantu abadala vele baxhumana emathongweni bebodwa mina ngadileya mina nalento ngayenza ngayibeka lapha ngoba ngingazi ukuthi kahle lento isima kanjani sengigqugquzelwa yilabantu abafika ukuthi ngiphuphe kuthiwa kufanele ngithole Intokazi emhlophe ngiphuphe kuthiwa kufanele ngithole Intokazi emhlophe injalo nje isiwasho sokugeza idalwa isiwasho sokuhlambulula amakhosi ongakulindela ke njengaso sonke isikhathi uma kuwukuthi uhlambulula idalwa zakho idalwa phela mase ihlambulula sihlambulula ekutheni uma nathi sixhumana nazo kukhona sekudinga edalweni zikwazi ukuthi zisizwe uyayizwa lonto leyo kucace namaphupho izinto zethu inhlanhla zethu eziphethwe idalwa zikwazi ukuthi isondele eduze kwethu ngoba ngekhathi uhlanza idalwa nawe uyayihlanza lapha okusho ukuthi uqinisa le communication between abantu abadala nawe uma uphahla kubalula ukuthi ukuphahla kwakho kufike kubantu abadala uma ukhuleka kuyobalula ukuthi umkhuleko wakho ufike la kufanele ukuthi ufike khona lapho bese ubaluloko ukuthi ungawuthatha ufake ebhakedeni namanzi abandayo bese ushaya bona ushaya njengoba noma uqhule ngenkomishi umbuzo uthi ngiyakwazi ukugquma ngawo uma ngizogquma ngiqala ngenze lokho okanye futhi ngiyakwazi ukugeza ngawo uma ngigeza ngawo ngigeza ngawo ngamanzi abandayo noma kufuna ngumikise
Okay. Namanzi ashisa ngolimi lwasemzini. Yeah. Ukunikisa. Intokazi emhlophe uyakwazi ukuqhuma ngayo. Yeah. Uma uzoqhuma ngayo awuyifaki yonke. Uyayikha nje kancane. Uyikhe nje kancane mhlawumbe ukale ngesandla. Mhlawumbe ufutha u3 noma u5 days. Ungafutheka u5 days la. Lokho kade ufutha ngakho uyageza ngakho uyakupholisa ugeze ngakho. Ngekhathi ugeze uyakhuluma ukuthi uyayihlambulula, uhlambulula idalwa zonke, uhlambulula amakhosi akwembethe, uyacela idalwa isondele, uyacela ukuthi zikhulumele, zifike qaqithatha kuwena zikhulumele zikunika umhlahlandlela ngempilo yakho. Right, uma kuukuthi uzosebenzisa ngebhakede namanzi abandayo, ufaka wonke. Ebhakedeni usoke mhlawumbe u30 minutes. Emva kwa30 minutes usungakhanyisa isibani sakho esimhlophe noma leso sibani owazi ukuthi umusikhanyisela uxhumana nezidalwa ngoba phela ayifani ibani esixhumana ngazo nezidalwa zethu. Wena ngiyasazi sakhe siphephule angazi nasiphi yabo nomunye unesakhe nomunye unesakhe usukhanyisa leso sibani ke leso uma ungakazi usiphuphe noma unikezwe isibani emathongweni ungakhanyisa kusho isibani esimhlophe okuyisibani ke neutral isibani sokukhanyisa vele ebese ke ufaka ke intokazi emhlophe le bhakedeni lo5 litha ufaka amanzi abandayo uyaqhula ngenkomishi uyakhuluma ucela yonke into oyicelayo kubantu abadala uyacela ukuthi bagezeke bahlambululeke kuvuleke inhlanhla zakho kukhanya amaphupho bese uyageza ngokunye ukhe lapho ugeze ngokunye okunye ukhe ufake ijeke uphalaze ngakho. Mbukelo wempunga yesintu TV le nombolo lokuzibona zivela ezakho umne wethu uBhubesi uma kuukuthi nawe mhlawumbe unganesifiso sokuthi uzitholele intokazi emhlophe vele uma umuntu kubalekile ukuthi uhlale abantu abadala ubahlanze yabona thina siyaqhuma ngithi siyaphala futhi semanzini yasonto wonke hayi alikho lamahamba buhlanjululwa abantu abadala ngoba enye into yabantu abadala mfowethu angazi ukuthi labantu labo benziwa ngifuna benziwe njani ukuhambe nabantu emanzini bafaka abantu emanzini nawe uzifake nawe kodwa bavele bangayibali leyo nto mabethanda bafuna uye wedwa yeah uthi usuyifakile umuthi uyalala bakubuza ukuthi manje wena ke njoba uyolungisa isimo esifana nalesi ngoba phela zikhona igezo zasemanzini ezikungcolisayo wena mgezi edinga ukuthi uma ukade umgeza umuntu ebese nawe uyangena emanzini yabo omunye umuntu uthola ukuthi uyamsiza kanjalo ngakizwa nje komunye umne wethu naye wenza lo msebenzi wabantu abadala uthi wahambisa umuntu eyomsiza ngokumgeza emanzini waphuwa qeda ngokumsiza lo muntu waphuma esephumile lo ade sizwa lo owumsizi owumlekeleli lo awu nakusengisho igama la lo olekelelayo wasengena emanzini uthi lo muntu omise emanzini wathi ayi angiyizwa kahle lento le indaba atungigeza la wasungena la ade ngigeza khona wakuthatha ngazi ukuthi manje kusho ukuthi lo umelaphi khona into azoyithatha yakhe lapho angazothatha ukungcola mana ngoba phela ngithi bemkhipha ukungcola manje angazothatha ukungcola angithi phela ungaqondi nonga understand so ke kwangaba into enhle kulowo muntu loyo uyabo kuyenzeka ke abantu abadala nje badusha ukuthi uhambisa umuntu ebese nawe uyangena lapho bangakubali lokho kunjalo bafuna ukuthi uze usuke ekhaya uphahlile wathi bantu abadala ngiqondele nani namhlanje ngiyongeza uyabona into ithinta uBhubesi yenzeka kulowo muntu ngempela mbukelo impunga yesinto yabona uma uyohlambulula uma uyogeza umuntu naye umegeza ukuthi khona into ethile ukungcola kade kususa kuwena kumchaphazele ikona sefuna ukugeza yabona lo manje ngisho ukuthi ke mbukelo impunga yesinto uma umuntu uthanda ukuzihlambulula ufuna into ezokuhlambulula ikukhanyisela amaphupho akho ikwenza ukwazi ukuxhumana nethongo lakho ukuze noma mawuphahla yabona leyo kuphahla inkinga Bhubesi kube khona umuntu athi ngiyaphahla kodwa manje akubuyi impendulo izobuya kanjani impendulo uphahla ukesimeni esingcolile thola izinto zokuzihlambulula kuqala ukuze mawukhuluma ithongo lakho likwazi ukuthi likulanda yabona nje mina mangemanzini uyazwa Bhubesi mangemanzini mina umuntu akayi ukonikela emanzini qala ngimhlambulule kuqala ngenze lokho ukuthi uma sekhuluma nabantu bakhe bamuzwe usegezekile
Uyabona lo? Angabi iphunga elibi. Kunjalo. Yeah. Engisho ukuthi ke mbukelo impunga yesintu ungazitholela intokazi emhlophe. Ugeze, ugqume noma kuthiwa yikho inkinga oyibonayo. Ukuhlala uzihlambululile kuyinto kuyimpilo. Yabo nje basigeza nje insuku zonke. Abanye bageza kabili, awumunye ngangamuzwe ethi ugeza kathathu wena ngelanga. Hey, ngasho ukuthi hayi madoda. Kusho ukuthi bakhona abantu abagezayo. Awu. Kaningi ngangani. La intokazi emhlophe ezogeza ithongo lakho, ukhulume namathongo njengoba sasikhuluma nethongo nje ephushweni mnewethu. Ngeke lokho. Ngcono kwangathi mangikuhlaziyela. Baqale wangangithola kahle. Hey, yasenzeka lento. Nayo ke indaba. Hayi asingasagixi. Hayi kulungile babukeli bempunga yesintu TV siyabonga niqhubeke nisubscribe nidlulise futhi imiyalezo efana nale neminye futhi eniyibonayo ukuthi iyakhuthaza iyafundisa abantu uqhubeke nje sifundisane siyisizwe ngoba ayikho into ebulala isizwe njengokungabi nalo ulwazi kunjalo yeah asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV siyacela ukuthi uqhubeke usubscribe ku channel yethu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga